Dumani edume ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bhejembeje mfazweni empandla hliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Ngikhonto okugazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba zathi dumndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku. Ngathi ngiyakha kwaphidlika ngathi ngiyafulela kwanetha sikukula mdala ohlala emoshali chiya. Mntolo makha ngathi udonga kuvuleka indlela nabohlanga. Nginibingelele nonke lapha enikhona ngikubingelele nawe usasanda kungena. Udokotela ukhehlelezi lo ngicela ke usubscribe ku YouTube wami, la ku TikTok ungifollowe, la ku Facebook like, ujike futhi ungifollowe. Ku Facebook wami uthi nje Dr. Nyanga yodumo Mzo Khehlelezi, uzoyibona ine blue star. Kanti ke futhi la ku YouTube njengoba ubona nje isenjalo ke, ungayifaki imali makuthiwa faka imali ngenza imali esheshayo, imali yama boys angiyenzi leyo nto. Ayazi namhlanje ngizokhuluma ngenye into ezongixabanisa nosisi bami. Ezongixabanisa nosisi bami. Ngizokhuluma ngobubi bokuthatha imali mawuqeda kulala nomfana. Ngizokhuluma ngobuhle bokunika umuntu wesifazana imali. Ijulile lento. Uyazi asiqale lento. Bosisi akufanele uyithathe imali mawuqeda kulala nomuntu wesilisa, ngoba leyo nto kahle kahle ucansi, it's a spiritual, it's exchanging of spirits. You are connecting those spirits and also exchanging those spirits. That is why it counts. Kahle kahle ngomthetho akufanele ulale nabantu besilisa ababili in 2 weeks, because automatically leyo nto iphazamisa izinto zakho, ngoba sizalwa emndenini ehlukene, sizalwa abantu ababephatha amakhambi, sizalwa abantu ababethandaza, okufanele nathi simaintain lawo mandla. Uma umfana ulale naye waqede wakunika imali, omtshela uthi cha ngiyabonga, ayenziwa lento, ngoba kahle kahle loyo muntu ngezinye indlela usuke ekuthwebula, noma ngezinye indlela kunemoya asuke eyithenga. Ungaboyivuma leyo mali othi okunganani, makuwukuthi kufanele ngirequestele uPa wena ngirequestele ungirequestele wena. Unganginiki imali othi ngiyowenza ikhanda, unganginiki imali othi angiyothenga into yokugcoba. Cha, because ikhona into ayithengayo kuwe, ayithathayo ngendlela onga-understand. Lalela nansi into engizonifundisa namantombazane. Intombazane ehlakaniphile ithi mayilale nomfana ithi cha futhi ngiyabonga. Ithi mayisingalethi ufisa ngikwenzeleni, kube yiyo ekhipha leyo mali ngoba ithenga imoya yakhe. Kuyadependa ukuthi lowo mfana umfana kanjani. Kuyenzeka ukuthi uyilalele nomfana ombonayo ukuthi uyixakekele, kodwa ake ngikutshele enye into, alikho idlozi elixakekile kuvilapha umuntu, kodwa lonke idlozi likhuthele futhi lihle mawulinakekela ngokweqiniso. That is why kubalekile ukuthi at least kanye ngesonto thola ispirit kancane, uthola iqanda, uthola ubisi, lezi zinto uyifaka emanzini ashisayo bese ugeze ngazo lezo zinto, ngoba usuke ufana nefone udelete izinto esezilodeke kakhulu. Nansi ke ubungozi bokunganiki umuntu wesifazane imali. Asiqale sichaze la. Umbuzo uthi umuntu wesifazane onjani lo ongamnika imali? Umuntu omkhiphele inkomo zabikwe emsamo, loyo muntu ufanele ukuthi umnike imali, ngoba kufana nokuthi usancenga isidalwa sasekhaya kubo ukuthi asingilwele ezimpini zonke nezinto zonke engizamayo, asizame lesi sidalwa ukuthi singilwele ngikwazi ukuphila la ekhaya izinto zikwazi ukwenzeka. Ukhona ongibuzile wathi Khehlelezi ngiyadideka, wathi if lo mfana kangilobolanga kodwa sinengane kumele ondle ingane yakhe. Leyo ke ihlukile. Vele umfana kufanele ondle, kufanele avale amahlazo akhe, hayi kodwa ngalesikhathi igazi lisashisa, imoya isaphakeme nisuke enkonzweni yasekamereni ebese khipha imali ethi nayi imali yengane. Cha, yini le ozama ukuyenza?
ngoba phela mina ngidayisi. Ebesethi omunye umuntu, what if mina ngiphila ngokudayisa? Umuntu ophila ngokudayisa umzimba, loyo muntu usuke eseyilahlile, esethi akwenzeke noma yini empilweni yami. Loyo muntu ngiyamkhuza. Kuyinto engayona into enhle leyo. That is why abaningi bathi mabeyenza be-under influence yezidakamizwa. Loyo muntu isikhathi esiningi into zakhe azimhambeli kahle noma uphathwa izifo ezahlukahlukene. Ungibuzile komunye wathi sibonile kutrenda ku-Ladies House ukuthi umlaphile lo muntu wasemtubatuba kade ephethwe yisifo sokuguga. Cha, akuyena lo wasemtuba exactly. Kodwa ukhona omunye ofana naye ncamashi ogcine esethi hamba mkhulu phela uyosilaphela loyana ngoba nayi ingane iyaphila. Kahle kahle lesiyasifo akusona isifo sithola ngokocansi, kodwa kuyisifo esenature, into eyenzakalayo. Odokotela basentshonalanga bakwazi ukuyichaza ngesilungu, hayi ukuthi ukuthakathwa. Kodwa khona amakhambi esiwasebenzisayo. Ikhanda lesikhova liyagaywa lifakwe, ikhanda lenkawu liyagaywa lifakwe. Lapho kulezo induku ezisuke ziyolapha into efana, futhi awuyilaphi ngo-1 week, awuyilaphi ngo-1 month, kuba cishe 2 months. Othi umunye uyabuyela yini esimeni sakhe abe right, abe musha. Zikhona amathambo aqaqeka ngoba suke lento izenza istroke bese shwabana iskin sakhe. Kahle kahle isuke ngathi lento i-stroke esomzimba wonke kodwa ungasona istroke. Kuyinkinga ke ukuthi umuntu wesifazane ungamjabulisi ngoba nasekhaya mawenza izinto zakho ofuna ukuthi into yakho yokuphakama yamandla, umuntu oqala okumele umjabulise umuntu wesifazane omlobolile. Ebesethi umbuzo, pho lo intombi ngimjabulisa nini? Oyintombi phela kubalulekile ukuthi mawufuna ukumnika imali ungamnika at your own risk, kodwa ungathathi phela imali oyisebenzile yala ekhaya uyoyinika intombi ngoba usudayisa ngedlozi lala ekhaya, okuyinto ongafanele uyenze leyo. Bese ke bosisi nakho nginihlebele, wenza njani ukuthi le ndoda le ikhiphe imali? Thola iqanda, Nkosi yami, uthola amanzi womfula lawa athi mayifika lamanzi abangumsindo. Ebese uyothola izibi lapha kade groove khona kunzima, kune groove. Uyithole nje izibi maybe ezingagcwala i-teaspoon. Bese uthola lokho kuthiwa u-double biomanyazi kancane, uthi phohlo kancane. Bese uyihlanganisa lento, uthola ushukela omnandi, ushukela orihani. Hlanganise lento, ufake imali emhlophe. Kunemithi emibili engeke ngiyisho, kodwa u-magic oil ungawukhohlwa, uthi phohlo kancane. Bese leyo nto mawuyenza, kukhona oyi-1 engeke ngikutshele kodwa ke 1307808 namba yami leyo. Ngifuna ukuxoxela ngalowo muthi, kodwa uzobona indoda iyoyiwela yona ikwenze konke ungayicelanga. Ngiyabonga.